Welila, ngaphandle kobufakazi, amazwi akho nendlela oyiphethe ngayo akusho lutho. Noma ngathiwa ubaba akakholwa, ngeke azacela kodwa ukuthi uhambe. Mobuyele emuva uhambe uye ekhaya, lokho kuyobe kuchaza ukuthi uhlulekile. Futhi ubaba akafuna ukubona njengesahluleki. Noma kungenzakala, mina ngizoliveza iqiniso ngo-AJ. Ukuze ngenze lokho, ngizoqoqa bonke ubufakazi obumelene naye. Ngiyafunga kuzokwenzeka. Ngiyangivuma ukuthi uAJ angabanjwa kule senzo asenza. Bhuti, kaMnumzane uJahagita. Asambe. Lila. Ngiyaxolisa. Senibuyile, kuhambe kanjani kodwa? Kwenzakaleni Lila? Wabuke kungaphathekile kahle. Iyona nto bengifuna ke uma ngabe ulile bukeke ediniwe chaza ukuthi khona kwenzekile phakathi kwabo babini. Lila, into engibuzayo ukuthi ungani uthule ngikhuluma nawe? Ngingaqhaza. Lapha ne-restaurant Ima. Ugogo ubuze mina umbuzo ngithi ithi ngiwuphenduleke. Gogo, e-restaurant bekumnandi ngempela. Futhi bekukhona ukudla okuningi besingakudla. Bekumnandi bandla. Kodwa inkinga iyenzeka kade sesihamba kule ndawo. Kade phela siphakathi emotweni sabona ukuthi imoto ayifuni ukuhamba into eqondile. Sabona ukuthi kunenkinga impela ekhona. Ingakho sivele saphuma sayibheka sabona ukuthi kodwa ke uAJ wangenza ngihlale emotweni wadlala amaculo amnandi avela ngivuselela umoya wami. Kwase kwahamba isikhathi nami ngazizwa ngikahle. Besishiwe isikhathi phela sokufika lana waswafonela enye imoto yasiletha ukwazi ukuthi sifikise lana. Kungakahlwa kakhulu. Kodwa gogo, empeleni bekumnandi uyazi usuku lwami lonke nje mina lungijabulisile kakhulu futhi. Ulungile. Izinto ezifana nalezi zenzeka njalo.
Kulungile ngiyazi ukuthi ukhathela. Hamba uyogeza bese uyaphumula hambani. Sekumele nilale manje. Doka, ucabangani mina? Ulilo ukhuluma iqiniso. Phela ulilo uyachitha isikhathi esanele no-AJ. Sisenkingeni enkulu. Ulila uzokwenza impilo zethu zibe nzima njengomamezala. Lakshmi, ungayisho kanjani into efana nale ngoba uyamazi nje ukuthi akakwazi ngisho nokupheka manje ke uzosijabulisa kanjani ngokudla? Saru, ukupheka kuhlangana phi ngempela nalokho? Uwena nje ukhulume ngalokho. Kuney'nsolo enginazo ngolilo. Kukhona ngempela into ayiphekwayo. Ugogo umbuze yonke lembuzo, kodwa ulila wayiphendula yonke. U-AJ wathula nje. Kukhona into eyenzekile laphayana eyenza u-AJ wathukuthelela kakhulu ulila. Yingakho evele wathula. Oh. Uthini? Ngempela uzongisiza ukuthi ngivule lami ibhikawozi. Cha, ngiyalidinga ngempela usizo lwakho. Ama-cupcakes awu-500. Ay, ama-cupcakes awu-500 ngosuku azoba nzima. Kusasa ngo-11 ekuseni. Kusho ukuthi ngizosebenza ubusuku bonke mina. Khona impela ukuthi ngiyalinqaba i-order lakho. Kulungile, ngizobona ukuthi ngenze njani. Azobe selungile kusena ama-cupcakes. Revati uzokhona kanjani ukwenza amakeke amaningi ngobusuku obubodwa? Hayi, bokuzokwenzeka kanjani, ha? Cha. Angithi wena uvumile. Kulungileke. Hayibo. Mama nawe baba, ngidinga imali ngempela. Lokho kumele sikwenzile. Ukuba ulilo bekhona, ubezongilekelela kulomsebenzi. Kunganani udinga ukusekwa ulila? Usashadile akekho la. Revi, ungakwenza lokho, ha? Usuwenza izinto eziningi kabi, akunjalo? Oh, yenza uhlele izinto ezidingakalayo. Yebo. Shesha bakithi wenza uhle. Sikhona thina sokusiza. Hamba. Ungakhathazeki sokusiza. Ya ngizoyiletha ezinye izinto. Ukuthi nje kungihluphayo uzothola kanjani ukuthi kwenzakaleni ngempela? Impela. Lila. Kwanele manje. Kumele ungitshele iqiniso. Kwenzakaleni ephathini? Uqinisele ngawudalanga inkinga. Doka, ucabanga ukuthi angeke adale inkinga kulesi sidlo? Na kanjani kukhulu sifihlela khona? Lila ngikhuluma nawe wena. Ngicela ukuthi ungiphendule. Mobuza mina umbuzo, ukhumbule ukuthi lo mbuzo ubusayo ukhuluma nomamezala wakho la ngena umngane. Kodwa iphimbo lakho alizwakali angathi uyakwazi lokho. Lila. Awungitshela uzizwa kanjani? Okokuqala yonqamba manje ukuthi ungene la ekhaya manje futhi Mashweta. Ulila kunandaba ukuthi ufike kanjani la. Iqiniso limile ukuthi umamezala wethu. Lalela Lila. Into eyenza ukuthi sibuze ngoba sikhathazekile ngo-AJ. Ngenxa yedile entsha ka-AJ bekubalekile ukuthi siqale ubudlelwano obuhle nomnumzane Dival. Ngakho ngiyathemba ukuthi asenzanga iphutha ngalokho. Cha, kanti kungani uphendula ngegama elilodwa? Ngithi chaza
Futhi kwenzakaleni ngempela? Ubani oze laphayana kwenzakaleni? Ubone bani? Udlileni? Uyidlile dessert? Uyidlile? Angibona ukuthi sikhona isidingo sokuthi mina ngikunikeze eminye imininingwane. Ngakho ke ulale kahle. Visho ngikutshelela ukuthi ukhansela wonke ama-appointment wamakusasa. Futhi okunye, ungazise mengabe imoto isikhandiwe. Kulungile usale. Imoto yakhe izolungiswa. Kodwa kuthiwani ngami? Ungishiyeleni ngempela emgaqweni ngingazi ukuthi ngizokwenza njani. Hayibo ngikhuluma nawe bo. Kanti awungizwa yini ngempela? Ngicela ungiphendule. Angifuni ukukhuluma nawe. Kuyokusiza ukuphakamisa izwi. Ungishiya kanjani ngempela ngingedwa emgaqweni ebusuku? Ngesikhathi usangidinga ungithathile wahamba nami wayephathini. Thula. Lila. Azikho ingxabano enje kulomuzi. Ayikho into enje. Ingakho ke ngingamele ulethe nanoma uba kulezi inkinga lezi. Sezwana? Wena uyasangana yini? Ngeke ukwazi ungenza ngithule kanjalo nje. Futhi ayikho into ezoyikhuluma sengizoyilalela. Okubufakazi bona ngizokukhombisa wonke umuntu manje. Ima. Wena wavumelana nayo yonke imigomo yaleli khaya ukuze uzohlala la. Umgomo wami oqala ukuthi konke engikushoyo kumele kwenziwe kulandelwe. Futhi phezukwalokho uzotshelwa yimina ukuthi uhluleke. Awuhambe ephansi uyolala. Lento esikhuluma ngayo kuzomela iphelele la Lila. Sezwana? Yindaba kumele kwenzeke kanjani? Thula. Thula ungiphumele njengamanje. Kodwa kulungile lokho. Phuma. Kwenzakaleni? Ngabe konke kuhamba kahle ngimone ecasukile. Hayi cha kokho akunalutho. Gogo, uRivat uyangifonela. Ngiyiphendule? Hayi kulungile. Ngicabanga ukuthi njengoba efona ngalesikhathi khona into ebalekile. Yebo. Yeah, Rivat, uthini? Lila kwenze njani ubungalele? Kwenze njani? Cha ngivukile indaba. Iphimbo lakho alizwakali nje likahle. Yindaba kwenze njani? Yebo Lila. Ngithola ama-order ama-cupcake awu-500 futhi bafuna ukuthi ngiwadelive kusasa ekuseni ngo-11. Hayibo. Nobhatha akekho lapho ukuthi angisize ubhale ivivinyo zakho ubaba yena ukuthi uzongisiza kodwa angazi ukuthi ngizokwenza kanjani yonke lento kulesi sikhathi. Angazi ukuthi ngiqalephi. Rivati, phefumula ehlisa umoya ngikhona. Uyezwa? Ithi ngikusize kulento ngiyeza manje. Uma sihlela kahle yonke into izobe siphelile kusasa ekuseni ngesikhathi abasibekile. Uyezwa? Ungakhathazeki. Ithi ngikhuluma nogogo mase ngiyeza khona manje. Uyezwa? Ngiyabonga. Kuyangiduduza ukukhuluma nawe. Ngicela uzeke khona ngizokwenza yonke into mina. Kulungileke ngiyeza. Gogo uthi Kulungile ha noma ngingathi ushadile kodwa kunezinye izinto ezibalekile kumele ukuthi uzenze. uRivat uyakudinga. Khamba ke. Ngiyabonga gogo avumangalisi uyazi. Lalela. Uma ngabe uphadura ngesemnyaka umtshela khambisi. Yebo ngizokwenza njalo gogo avune inhliziyo enhle. Hamba. Lila. Kusasa kuzobe kunomcimbi kaSaraswati noViraj lapha endlini bebungaza umshado wabo. Kodwa uma ngabe usisi wakho ekudinga ngalendlela ekudinga ngayo ngizocela kanjani ukuthi ubuye kusasa. Angicabanga ukuthi umqondo omuhle lo. Gogo.
ngikwenze njani akulaleki ngikwenzela ubisi olunetameric. Cha bengicabanga ngomcimbi wakusasa nami vele bese ngiya ngasegumbini lami ngiyolala konje uthe kusasa ke sizoqala ngasikhathi sini konje kusasa. Gogo kumele iqale ngo11 angithi ngoba sitshele wonke umuntu afike ngo11. Oh ngo11 kulungile. Durga Yebo. uye wamtshela kodwa ulila ngalomcimbi ozobula lapha endlini. Cha gogo angaze ngikhulume lutho naye kwamanje. Angizange ngimcela usizo ngoba angifuni inkinga. Ngenzeka ukuthi akazi lutho. Yebo mtshele. Ngimtshele mina? Yebo qhubeka. Kulungile ngizomtshela. Uma ngabe uDurga engazange azamazisi uzokwazi ngani ukuthi kusasa kunomcimbi lapha ekhaya futhi kumele ukuthi asheshe abuye. Kwanele. Chocolate Faka kancane nje. Lela, kusasa usuku olubalekile. Uma lama order deliver kusasa ngesikhathi. Kanti lo anti uthe uzongisiza ngebusiness lami. ngempela uma ngenza kanjalo yazi ngakuhle kanjani. Ngiyathemba ngempela ukuthi ngelinye ilanga uzowakha ibhizinisi lakho eliyophumelela. Mase sokhokha zonke izikwelede zalo yasalonke loyana. Futhi okubaleke kunakho konke ukuthi umsebenzi osemahlombe kababa uzoncipha. Futhi Rivati futhi okunyeke uyazi uanti ukuthi uthini uthi umuntu wake washada uba yilunga lomunye umndeni kodwa manga wonke lawo. Ngoba phela awungitshela ngaphandle kwethu uba nomunye ozoba khona ukusekela abazali. Futhi bheka nje yithi kumele senze amaphupho ethu afezeke. Okungenani kumele ukwazi ukuthi uzimele. Futhi ngiyazi ukuthi uzoba usomabhizinisi ozimele ophumelele. Ngingangena. Woza baba. Yeah, naleke ikofi elishisayo. Ngiyabonga. Hayi yinhle indlela eniqala ngayo. Awungitshele, yini obuyitshela siswakho omncane? Cha baba. Angimaluleki ngalutho. Kodwa wena wawuthi intombazane ayikwazi ukuqonda yonke into ngaso sonke isikhathi, kodwa emva komshado ukwazi ukuqonda yonke into. Nami ngiyavuma manje. Lela. Ngicela njalo hlala umeseko siswakho omncane. Futhi umtshele nezinto ezinhle ngokunjalo, ha? Kungathi qhamuka umuntu lana. Anginendaba nje nabo. Lela, kodwa uvungithemba kakhulu. Awubuke nje, inyaka engiyifake kuyona. Ungaphutheli ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLwesihlanu on News 3 zizonke sisonke DStv channel 169.